Mnganami lapha kusesihogweni. Kodwa kusezulwini kulabahlakaniphela impilo bayiphila isengakabaphili. Mafika muva udla umlende, inyama yeligwala ihucwa ngemcuba, mnganami ungavumi kusalela emuva kodwa futhi ungacudzelani namuntu. Impilo ifuna sineke kodwa usengabulawa amakhadi uma ungathela ngalabanzako. Ukugweme kwenda amaphutha ngabomu. Ngoba lapha kusemhlabeni mnganami sonke asilingani kodwa lesinye isikhathi siyadzingana fakaza iminwe yakhe etandleni takho ngakumhlonipha umthanzi umuntu kodwa ukhulekele liso lekubona nemandla ekusuka lapho ungasadzinge kukhona ikhotha leyikhothako lingayikhothi yayikhahlela kodwa umhlasa usagaye ngalokufanele ikhahlela ngisho ikhothile imbenge yomela nalabamsulwa lapha sonke sidinzanzane imbili icotha imbokodvo nesisekelo usemhlabeni ngukhabo sihlobo ngukhabo sitha futhi kusekhaya kini kodwa kuyendeka uve ngathi usetilongweni sehlukene ngesimilo nangemandla empilo ukufise lokufunako kodwa utiside ungakungabadi leso unako kuliphupho kulabanye labangenako imbila ikase yabangcono kodwa kukuwe kwekuthi uyayinatha lembida nekubaba kwayo noma uyayivumela impilo ikubanzetela uze uyongena ethuneni.